General Nhlanhla Mkhwanazi, yabona bafethu, ngiyafisa sengathi uNhlanhla Mkhwanazi ngabo Minister of Police noma National Commissioner bafethu. Akekho umuntu osebenza ngokuyikhandla njengoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Njengoba nibona nje befuna ukumshaya phansi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, umefuna ukubopha umphathi wakhe. Umefuna ukubopha umphathi wakhe uSenzo Mchunu. Thola ukuthi uSenzo Mchunu kunamacala enkohlakalo a-involve kuwona. So General Nhlanhla Mkhwanazi uzamile ukumbopha, bavele bamkhandela uviyo uNhlanhla Mkhwanazi. So bamfuna ukumshaya phansi uMkhwanazi. At the same time abakwazi ukumshaya phansi uMkhwanazi because kuzosheshe kuvele la eSouth Africa ukuthi if usebenza ngokuyikhandla bayakucindezela kahle kahle lelizwe licorrupt yabo. So ngokuxoshwa kwabo uMkhwanazi kuzoba sekuvela ukuthi corruption kahle kahle la eSouth Africa bayipromote abafethu yabo. So icala laSenzo Meyi uyalibona ukuthi kudinga umuntu onjengoNhlanhla Mkhwanazi, umuntu onganandaba, ngoba icala laMeyiwa lisathethwa namhlanje ingobani abantu ekumele ngabe basejele, abantu abapolitical connected nokuthi bazalwa abantu abapowerful yabo. So that's why leli cala ukhona lishaya umjika Joe. Yabona if uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kwazi ukubopha umphathi wakhe, bayini labo babulala uSenzo Meyiwa, ngoba akwazi ukuthi singathi siba u4 endlini kufa umuntu kuyoboshwa abantu ababengekho endlini. Indaba angathathwanga laba basendlini kuboshwe bona kuthiwa bakhuluma ukuthi kwenzakalani. Until today labantu ababesendlini uSenzo Meyiwa eshona bangaphandle kuboshwa abantu abarong. Kwayiwe emajele kwathatha abantu abadonswe life sentence abawu85 abawu45 kwathiwa bathi bona ababulala uSenzo Meyiwa. Sibe sazi kahle ukuthi abantu engabe bayashushiswa lapha ile 2 ile 3 engafuni ukisha amagama ngoba ngagcina sengigaxele. So bafethu ngiyafisa engathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngabo Minister of Police yobona icala laSenzo Meyiwa liyothatha 3 days.